Lona USiphesihle Tshibi unebhizinisi lokudayisa lapha emgwaqeni eMayville eThekwini. uTshibi osewaziwa ngelika Mr Fruits and Vegetables uthi iyamangaza indlela abantu abameseka ngayo. Eqaleni kwalonyaka wasula emsebenzini wakhe wokudayisa izimoto ukuzoqala leli bhizinisi. Le idea le yonke lenibona manje iqhamuke ngokuthi hawo bathi ngifuna ukuyimela mina only but bengifisa ukubona ukuthi yini engikwazi ukuyenza ngaphandle kokuthi ngithi ngisayokhlokha emsebenzini ngilate yezitho kanjalo sengithola iwarning. uSiphesihle uthi siyenyuka kakhulu isibalo sabantu abadlula lapha emgwaqeni ukuzothenga kusukela iqale ukutrenda ezikundleni zokuxhumana. Uthi ke indlela aphatha ngayo abathengi bakhe iyona enomthelela kulokhu. Ukuhluka kwalento noma nibona nje kuma social media nizwa ngayo emaredweni ingoba lento engiyenzayo nomfowethu esebenzana naye ingoba ngiyayithanda into engiyenzayo. You understand? uTshibi uthi ufisa ukuba nesandla ukuxazulula inselelo yokutuleka kwamathuba omsebenzi entsheni. uSiphesihle uthi unezinhlelo eziningi ngebhizinisi lakhe. Esinye sezifiso zakhe ukuqinisekisa ukuthi lokhu akudayisayo lapha kutholakala nakwezinye izingxenye zesifundazwe. Ngaleyo ndlela ke uthi ufuna ukugqugquzela aphinde akhuthaze intsha ukube izame ukuthile. Kumnandi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.